Action. Sanibonani, welcome to Indaba Enkulu Media. Sanibonani, welcome to Indaba Enkulu Media. Sanibonani, welcome to Indaba Enkulu Media. So today, kahle kahle, the purpose of this video ukuthi sizobe nathi namhlanje. So njengesayenzeka la imini thonyana kwi-one day ose-Phosphorus So today kahle kahle, the purpose of this video ukuthi sizobe nathi namhlanje. So njengesayenzeka la imini thonyana kwi-one day ose-Phosphorus njengesemgidi everything yonke into like everything ukukhuluma bazokhuluma kuningi nje okuzokwenzeka siphelezela siphelezele kahle kahle. Banathi namhlanje banathi.